Sanibonani sibingelele. Siyabonga ukuthi nihlale kanye nathi somkhanya kude TV. Cela nisilandele ko Facebook, ko YouTube. Siyatholakala. Ni like lapha, ni share, ni subscribe. Namhlanje sizobonisana la, sizofundisana ngokuphatha isibhamu esisemthethweni nesingekho emthethweni. Njengoba nazi ukuthi uma uphatha isibhamu kufanele ukukhombi esisemthethweni, kufanele kube nephepha noma kuba netraining oyenzayo ukuthi wena uvumelekile ukuthi ungasiphatha isibhamu. So if ingekho itraining awuvumelekile ukuphatha isibhamu, so kufanele uqale kuyona lento njengoma shooting inifundisa imithetho yakho ukuthi uma usiphatha kanjani. So if ungenayo lonto le awuvumelekile ukuphatha isibhamu. So uma wathola usiphethe njengoba kuthiwa yesami wena umngane wami ngubambise sona, kodwa wathola usiphethe sekuyicala lizobopha wena libophe nami mina mnikazi wesibhamu engifundisiwe ngesibhamu ukuthi usiphatha kanjani, ngoba isibhamu usuku usinezwe esisemthethweni. Ngisho egcekeni ekhaya bakutshana beze bekufundisa kungenze kunezingane ekhaya, kungenzeka ube nezinkinga, kufanele isibhamu sihlale ku safety, kufanele isibhamu sibe kanjani njengoba nazo isibhamu esisemthethweni imithetho yakhona noma ngeke ngiyazi yonke, kodwa umthetho wakhona uthi magazini esibhamu fanele hlezi igcwele. Uma sifaka 15 leso sibhamu fanele uhlezi u15 ukhona. Uma kubamba amaphoyisa athi usekuze u14 bazokubuyisela emthethweni wabo bakufundisa wona ukuthi no, wena umthetho uthi kuwe isibhamu fanele sibe nezinhlamvu ezigcwele ngaso sonke isikhathi. Ngoba nje kungenzeka iphuthu udubule emoyeni mangenzeka abantu othi okhisimuzo onyuyi ethi umuntu eyisengidake kahle athi ngishaya emoyeni udubule lo 5 fanele uhamba lo 5 uphinde ureplace futhi ubuyisele khona njengoba unjalo sihlezi nje sigcwele. So umthetho okufundiswa ngawo ngaphansi kwesibhamu somthetho. Abantu abaningi isibhamu somthetho yes abasithandi nakuba benaso, ngoba into engunomthetho phakathi sekufanele ukuthi wena isibhamu ngoba unaso asiphethe wena okwakho ukuthi ngoba nje usiphethe, but ukusebenzisa sisetshenziswa lo umuntu ongamazi ngoba wena wenza into eshiwo uyena, yabo. So ngisho ucasuki kufanele uyihandlishe, ungacasuki fanele uje kunomthetho wesibhamu ukuthi isibhamu sisebenza kanjani, ngoba ngisho usiphethe akufanele ukubone ngisho wonke umuntu uthi uphethe isibhamu nje at least bahloniphisa, ufake uhost, ufake ishirt ngaphansi kube uthi uvele, ngoba kwenza uhlala nengane ukuthi ingane yaka abasenkingeni nesibhamu mhlambe yasaba makasibona nje iyethuka. So uyayibona imithetho ukuthi injani, imithetho kanjalo makwenzekile sivela kuyakunankinga ukuthi sivenze sivela ngoba kuyenza ukuyagoba kanti ngapha siyavela ngapha ngemuva akulona icala lelo, kodwa kuthiwa kungcono fanele sitheke singabi nje public. So ke uma ke isibhamu usiphethe sinemithetho yakhona ngokuhlukana kwayo. So egcina ikona engagcina kubopha icindezela. Ngizokwenza isibonelo, kunomculi kaMaskandi la abathiwa ubani uBobo, umfana wePiki nezoncontrol amanginamanga. So umfana wePiki ngeke ngabona kwelinye lamaphephandaba nakwamanye ama-podcast ka YouTube. Lo mfolo ya ukuthi yena uboshela ukuthi uhambe wayosabisa umuntu ebekuthola ukuthi bayakweletana naye through ukuthi bengasamtholi okuyena obekweletana naye, wabona kungcono ukuthi ethatha ingane ethathiswa ukuthi uzothi yena mase kufike lo mfo akakweletana naye uzoza la kuhlala khona uBobo ezokhipha ingane. So kushuthi ke ngokufunda kwami ke nokulalela kwami shuthi lo muntu obethatha kene ingane lo umuntu obengasazi isiZulu. So ke yonke into uBobo shuthi beyikhuluma befana nomuntu bezojoja noma ozothumba ingane ngoba eseyithatha. So ke bekufanele ukuthi engcono ezefike ethola ukuthi kufike ebani bese thole lo muntu akakweletana noBobo bese kuyima kushuthi kube bekukhona lo muntu okweletana noBobo, uBobo ngabe ufike wathatha lento abeyithatha wayihambele beke ithatha ingane. Buka ukuthi lo ngesikhathi engasizwe isiZulu ebona wena uthatha ingane ngaleso sikhathi ekubona abantu uBobo kuvela ukuthi wayephethe isibhamu esisemthethweni. So ke buka ke isibhamu esisemthethweni ukuthi siyinkinga kanjani. Uyabona ukuthi futhi ngesikhathi esibona lo muntu esifazana ufike kuyena ukuthi uzotshontsha lo muntu ingane, futhi uthumba ingane. Uma ereportela umphakathi ngempempe lo ereporta ngayo ngabe wayefona, kodwa lapha kwezinye indawo vele uthi impempe, kwezinye indawo kuvele ngomphakathi ngoba usuvele kuyena ukuthi kanjani asazi. But uyabona ukuthi yena mshuthi umphakathi mawufika kuyena awusafiki ngokuthi manje
uzombuza mhlawumbe noma kuthiwa ufika kuzombuza okay sizokubuza ukuthi wenzani la naku sesiyakuthola wenza 1 and 2 kodwa umuntu wayesefike sembuka esebuka kulezi indawo ukuthi oh wow kunesibhamu lo muntu lo yabo unesibhamu lo muntu so mine nesibhamu lo muntu futhi vele uchaza ukuthini umuntu mayephethe isibhamu and mina sengireportile ukuthi ngiyahlasela ngoba ungathola ukuthi eqahiso le ndawo babekuyona indawo umphakathi wahlanga ukuthi uma kwenzeka ungelelwa abantu noma uzohlaseleka ngokungemthetho kufanele ushaye impembe thina mase sifika vele sekuzolungisa isimo sokuthi wena uzohlasela usuhlaseliwe so vele umphakathi mawusufika usuzokwenza njalo usuzoshaya and buka umphakathi ufika uphetheni ufika uphethe amatshe nenduku buka mina ngiphethe isibhamu ubaba uphethe isibhamu so okusho ukuthi kube kwakuyisibhamu engesona somthetho wayengadubula 5 same time ngoba vele wayezobazi wenza icala manje usenale mindset ukuthi lesi sibhamu sithi angingadubuli noma kanjani isibhamu somthetho sithi fanele uqala ushaye first warning shot ushaye second warning shot bese kuyima uthatha action nakhona uthatha action kunoma ubani uthatha action kumuntu ukuthola ukuthi unobungozi obungakanani kuwena isiphi isikhale besiphethe yabo so yabona umuntu ophethe itshi khona indlela ongamvika ngaphandle ukuthi umdubule nomuntu ophethe induku umuntu ophethe induku fanele sondele wena ungakhona ukustep up back uzama ukubaleka usiphethe isibhamu somthetho kodwa mangesona somthetho ngingakudubula so uyabona ukuthi ubobo into yayisimgaxelisa ukuthi la ubonakala la kunesibhamu enqolweni okusho ukuthi useyingozi kulaba laba sebeza ngokuthi manje sifuna ukuzomshayela ukuthi engavuki empeleni shothi ukuba amaphoyisa wafika ngakufanele eshone lo mfolo ebulawe yilabo abantu abangazi ukuthi bezothi kuyavela kwezinye indawo ukuthi ubobo wayezohlukumeza ngengikwazi ukuphawula ngalonto ukuthi wayezohlukumeza noma engazi uzohlukumeza ngoba kuvela indaba eziningi up until eyikhulumelene ngoba uma kuthothi unecala kavulele yona cabanga ukuthi la kazofanele eyikhulumelene noma kwamanye ama media enkundla zokuxhumana eyikhulumelene mhlawumbe sesingathatha from there ukulalela ukuthi okay cha kahle ubobo waye right noma wayenge right okwamanje asikwazi ukumjaja nami ngeke ngikwazi ukumjaja ngikhuluma into engingayazi ngoba ngiyithatha istory ephepheni nakwamanye ama media akhona so ke isibobo isibhamu obhekisisa kahle abantu beza bephethe amatshe vele umuntu oyingozi kakhulu lapho bani mina ngiphethe isibhamu kwakufanele badubule nje laba bantu kahle ukuze eyivikele yena kodwa ngokomthetho wesibhamu wayengekeze kwenze lokho that's why abantu bafika bamshayisisa ngoba vele kukhumbula angikwazi umthetho wesibhamu ngizoshaya umuntu ophethe isibhamu somthetho angazi lutho mina ngazi ukuthi ngoba uphethe isibhamu nje uyingozi ngiyamshaya nje lo muntu ngisho ngadubula emoyeni kabili ngizothi mina hawu uyangisabisa mhlawumbe sekusele inhlamvu eziwu2 kufanele ngenze ngimbambe uyabo so kanti yena uvikela ukuthi ngoba umthetho ufundisiwe mina ngizombamba mina ngazi ukuthi umthetho ngithethe uyangisabisa diveleke lapho fanele njani fanele vele first pet isibhamu ingakho kubazi bafika baze bamshaya lo mfo ngendlela bamshaya ngayo andike nazi ke South Africa ngampela akekho umuntu ovumela ukuyithathela umthetho ngezandla ngicabanga ukuthi kube lo mfo lo ubobo kube mhlawumbe kwakunecala likhona kwafanele bembambe nalesikhathi bembamba mhlawumbe bexoxe naye kancane ngoba phela kuyenzeka umuntu esesimthutha lapho ngalezo impambe ndodo wrong bese nimbizela amaphoyisa nimbophe ehambe echazela ukuthi yini yento bemenza ukuthi enze le nto le kuphela ngoba isibhamu sagcina sesithathiwe sesitholakala mase ngizwe sagcina sitholakele so akunayo sesiqiniseko salokho uyabona ukuthi sekuganga manje komphakathi wathi umphakathi nokuthi uyalungisa kwaba nomuntu yedwa nje thizeni watshontsha lesi sibhamu wathi uyofesa inhloso zakhe ngasihlatha leyo sagcina sitholakele makuthi ngempela satholakala so lesa sibhamu kubobo wayengaputshuka ukuba wayephethe isibhamu esingekho emthethweni ngoba wayezobadubula laba bantu so ngizama ukuveza ke la ukuthi isibhamu esingekho emthethweni nesisemthethweni ziyingozi zombili ngingakutshela nje lokho ngicwala somlomo ziyingozi zombili uma ukulekelela kwezomthetho njengoba bathi ngiveze iqala ukuthi yonke into esikhuluma la asigunyaza ukuthi abantu benze lonto njengamanje sengiyalekelela kwezomthetho abavikela icrime eSouth Africa izwa ukuthi abantu abaphethe ibhamu zomthetho sebenza kanjani manje umuntu onesibhamu sasemthethweni uba nesibhamu esingekho emthethweni esiyilahla akazokwenza nanoma yini ebhedayo ngaso ngoba yena uzovika ngalesi asemthethweni angithi isibhamu sasemthethweni uma kuthiwa ukhulekana nomthetho unesibhamu esemthethweni udubule umuntu into yokuqala abantu mabefika kumina bazofuna isibhamu abazili ngokuzofuna isibhamu sokuthi sisemthethweni noma sikho emthethweni kodwa bazothi sifuna isibhamu mina isibhamu ngizothi naso isibhamu angithi yasami sisemthethweni
lesiya sengisifihle somewhere akekho umuntu osaziyo mabe futhi okhulana uthi udubula umuntu yebo basho njalo cha mina ngikwazi lokho naso isibhamu sami sibe isibhamu naso basibuka isibhamu sisemthethweni ba-check i-license nginayo everything yomgunyazo ngiphathe isibhamu futhi esami sisegameni lami ngoba phela ngoba le namba lapho ibiza mina kahle sulipresenta mina so-ke uma sebesithatha lesi sibhamu behamba naso befike besi-check vele sami angisaboshwa akusekho icala sengithweswe lona manje yabona sengiyaphuma nalesi sibhamu sami avele lesi sibhamu asidubulanga ngidubule ngalesi singala ya so sengiyalekelela kumuntu njengamanje oyiphoyisa obukela le video noma umuntu abantu abazama ukuthi bebe nokulusa ngoba sivikele ugebenga South Africa necrime bayafa abantu bakithi siyabulalana sodwa thina siyitshela ukuthi siyalungisa kanti siyamosha siyaphungulana nje ngendlela engekho right so amaphoyisa ekuqapheleke le nto le ngixolise kubantu abaphatha lezi zinto ukuthi sengiyaba expose but nawe ngoba ngik-expose ngoba usiphethe leso sibhamu esingekho emthethweni awusiphathelile ukuthi uzobulala ngaso umuntu usiphathele ukuvikela ukuthi uma sekusuhlaselwa abantu uma ubona bakuhlasela ngendlela eseduzane uzosebenzisa sona ngiyacabanga ukuthi usibekile ulinde igigabe kanjalo futhi ukuphinde kwenzeke singabikho lezo gigabe until sesibhamu uze uhlukane naso so ke bazongixolela abantu ukuthi abantu le ndoda lena yasi isineko obala kangaka ayisho ukuthi nento nathi shafanele siyibone bakhona abakufisayo lokho bafisa ukungibona njengoba nazi nami ngumuntu angisahlangana nobugebengu mina ngeke ngize ngilwe nabo angifuni futhi ukulwa nawe mina into engizoyenza ngizokwenza wena ukuthi ngelinye ilanga ubuye uzohlala la ngihlezi khona ukuthi uchaze ukuthi kwenzakaleni la dunyamalene waya khona ngoba mina ngesikhathi ungihlukumeza ngizokubopha uhamba ohlala ejele ngiqhubeke mina nempilo ngiqhubeke nomndeni nami ngibe right so ngiveza lokho ke babukeli ukuthi umthetho awuyicheck le ndaba umuntu ophatha isibhamu somthetho unesibhamu eseyilahla khona sicashile ngale fanele nibe ifakeleke ilento le izibuko eziningana ngoba ke umuntu mayinesibhamu esemthethweni ningayi ngokuthi unesibhamu esemthethweni ozanda lento yokucinga isibhamu egcekeni sikhona ni check ukuthi ngempela ngaba sikho nesinye isibhamu ngoba uma phoyisa mangafika nolomshini wokucheck isibhamu azofika nawe uzosho umshini naso isibhamu besithole noma khona sesibili futhi azosho naso isibhamu emveni kwalo kwenzakalana uyaboshwa umuntu kuyaphuma ufakazi ukuthi ubulela umuntu lento ukubulalana sinoma kanjani inciphe eSouth Africa so ukuveza bafethu ukuthi isibhamu siyakubopha kungesakho siyakubopha futhi kungesona esakho angazi ukuthi lento ingavinjwa kanjani siyabonga.